liphathwe yibona ngendlela yabo ngoba sikaliphathi namanje ngoba kuba bekungenjalo ngaba sihlali endaweni ezingathi ukuhlezilwana. We are here see lenhlangano to change Africa into our own. Noma siyathanda noma asithandi sizokwenza lokho. Bonga nje ukuthi nibe khona, ngibonga nokuthi senifike manje esigabeni lapho khona senizwa kahle noma sekukhulunywa ukuthi hayi sekukhulunyiwe ngeke sathi ngifuna ukuthi mina ngiwusibani bani uyabona Sibari khona noSibari la ningakuhlupheki noma sokuthiwa seshonile ngokuthi Sibari ngifuna ukuzolala mntijana. Ngibonga nje ukuthi sifike kulokho. Bengingajabula mina ukuthi sonke ikakhulukazi thina nje emnyama sihlangane lokho kwangempela sithatha izwe lethu. Konke lokho esikwenzayo sizothatha izwe lethu elathathwa amabhulu nabanye abantu. Thina siyahlupheka kodwa bona abahlupheka asingangabazi bakwethu. Uma nibona abantu abanjengalaba uyalazi ithe ukuthi idolobha elikhulu noma amanye amadolobha emakhulu ngeke lokhuzana kodwa mawukhulunywa nje ngeTheku lapho khona ukuthi uhleli ububona ulwandle. Uyabona ngofuna ukubhukuda khona ishilwane zakhona zinomsa ngeke zikwenze lutho ukuthi ake sifike egcineni bakwethu noma ngabe kunjani ukuthi sithathe izwe lo baba omkhulu. Njengoba sizolithatha nje uzobona kahle eminyakeni emibili ezayo this country would have changed whether we like it or not. Khona ungangiphikisa ukhona ungafuna ukuvotela umkhonto la ngabe wapi lo muntu